Yini wena? Siyagula yini? Yazi izinto ezenzekala nangangazi namuntu wenzakalani. Yini? Yabona usumdala. Yini kwenzeka ngempela? Yazi futhi azivele sikhohlwe nje naleyo ngiyazi avele ahlale phansi wena yini? Mfana manje hey. Kuyabheda wena gazi yazi. Ingani phela ngixoshiwe emsebenzini. Hawu bafo kahle wena. Uxoshwele nini emsebenzini? Akuyena indomlungu. Hawu umlungu wenzeni manje? Unginikeze ikhe zemoto. Wena ngiyokhipha imoto ngiyomashela imoto. Angiyikhiphe lapha egalaji. Hawu. Awuna ngempela. Ngiye lapho ngithatha ikhe zemoto ngifike lapha phela. Ngiyazama ukuyidumisa imoto yangaduma. Ngiyazama ukuyidumisa imoto yangaduma. Wenze njani? Uyazi phela wena gazi umuntu wasemzini uyangibhayizisa isibungu. Phela phela ngibuyela ngiyotshela umlungu ukuthi ayidumi imoto yakho. Awuna ngempela ngifike ngamtshela uboss ukuthi boss yokhathi into wadubhise manje. Bafokathe wena uthi Gazi ungihlekani ngoba phela nginakulethi ngizoshiye. bafokathe kahle. Usho ukuthi ke mfethu uthi imoto ayifuni ukuba famous bafo. Ukusho kanjani? Angibapho ukuduma yini ngoba ngezikhala baqoqe nabaphuma ukuduma yini. Azi ngoba ngikutshela ukuthi mina nakasifani. Wena wabamnyama mina ngaba brown, ngaba mhlophe. So njengoba lokho akusho ukuthi ke mina ngibhedile. lalela bafo phela ngikulandele. Uyabona ukuthi njengoba mina ngimhlophe okazi ukuthi ngani ngikula nabelungu. Yazi ngesikhathi ngikula nabelungu. Hey Akumnandi kakhulu ngoba isingisi mfowethu iyona into esasiyenza sasiyazi ukuthi yabona. Wale nje at least nje ukube nje uthe hayi uthina ubiza ngobani? Bosi noma phela. Oh thina ngalesikhathi senza thina kwathiwa mlungu. Uthi bosi yokha didn't want to start. Hayi bafuyafana nawe nje Hayi asazi. man bafo Ngike lapho ngilale mina. hayi bafo ngena emzini wami kodwa kusena ndaba ke. Mina wathi ngiqhubeke nane washing yami yazi ish